uSiphamandla umntanami wesithathu nginamasu amathathu uyini ukugcina ulama abantwana ababili umfana nentombazana asababizelwe enkosini sengisele naye umntanami kulabantwana enginabo waba nokwakhe ukufika kwakhe ngamazi eseseswini ukuthi umntwana umfana ngiyalala ngelinye ilanga nginenyanga ezo7 ngimkhuleka ngiphupha ikhehle elidala lihlele esigqikini endaweni engizodlula kubona ngiya endlini encane liyangimisa lithini lo muntu lo likhomba isisu sami lesengisikhuleka nimhloniphe lo mntwana uzokwazi umhlaba wonke lelikhehla lifaka uphapho legwalagwala ekhanda lithi nimhloniphe umbamba umthetho unyambozi udingiswayo unhlangundu soya unyawo ezimhloshana kwawahamba ehlabathini kwegcwele njalo mangilele ebusuku kunamazwi afika akhulume nami kuthiwa vuka mfana uphethe amandla angakhucula umhlaba le ngoma oyiculayo ayibhalwa nguwe ibhalwa sabahamba kulo mhlaba kodwa ipirit zabo bayishiya ngakuwe kuningi okusengakuwe kuningi abasafuna kufeze nguwe lento ishiwe kuwe ifiso zabo izofezeka kuwe you are the chosen one inhlanhla zonke bawuyisela kuwe ngalo mculo basakisa kude inkinga kumele ujule mabefika ngamaphupho bafika bacela ukudla bakunikeza imali kodwa ngakhona ukufikela kuye bangishiye neculo ngiphaphame ngakusasa sengilicula lento ithanda ukujula ibona kule ngoma bayakhuluma kuneminyaka evaliwe khona kumele ngikwenze kusivula ikhiye ngikhotshisiwe kodwa banginikezi bathi sikude bathi kumele ngivube bathi kumele ngihlabe noma iqhude bathi kumele ngisheshe ngenze kungaze kufike ekutheni badube ke sikhuleka isisu sengina 9 months manje ngikhuleka uNovember 16 ngalesisikhathi ngiyahamba ke manje ngesibhedlela mangiphuma imvula yayishaya lana imvula mangisestation la ngizogibela khona isitimela ngithi ngihlaba amehlo ngaphesheya ngibona isilwana engingasazi ngangingasazi ngenhlanhla omunye ubaba sibona athi hawu uyasazi esasilwana ave sinenhlanhla ubona sunenhlanhla Bear, Scoof banokufika bangivuse ngeintatha ngibhala ingoma iphele mase ngilalele ngimangale nami ngivele ngidideka I know it sounds strange but I'm not afraid banginikeza imap ukuze nami ngiqhubeke nejourney I'm the chosen one bafuna ukunginika konke amandla ngibo somandla bayangihlebela mangilele bathi kimi ningi inhlanhla before bayidedele bathi kodwa ngihlabe noma isilwane mangivuka ngibatshele ekhaya bathi phupho nje lihamba mangifika la kubelethelwa khona ngihleli ephasage ngisahleli iqhamuka udokotela ukhuluma nami ubuza ukuthi kwenzenjani ngiyamtshela bengisika kodwa ngizwa ngisasile mengifika nje stretching esazongisheka udokotela ivele ishaya imvula futhi ishaye ngaphezulu kwale mvula athi ishaya ke manje into eyenzeka lapho ngeke nize niyikhona angazi kwenzakalani ngaphapha mabengivusa bethi sengibelethile bangibuza igama ngathi uSiphamandla Lord, we can all tell stories, not to make you give you a sob story tonight. But sometimes you get down and you think there's some weird people in this world. God, if I'm preaching this, there's people in this world that says all the right stuff, but they're in a weird spirit. Mfowethu ayifethi yazi ukuthi mfethu ngithi ngikutshele ngaleshandisi mfethu yithini mara akunomjito engamfili kahle mfethu yini ubalo yabona umjito lo kuthi uSkuva mfethu yangumuzwa mfethu awu mfethu
ngathi aziyapretenda kakhulu yashandisa. Hayi bafethu awuthegreen angaze ngize lutho phela ulubi ngayo. Hayi mfethu. Hayi bafethu awuthegreen ithi mfethu ngayo mfethu. Uskufu magulufu mabhamuzo shisa nkawuza chuzo makhahlela bharibu buku yaliphezulu ncu buka thambolinyo maphahla ngesithupha sihlakaniphi isithipho lezi esithatha isidumbu sakho mase zisiphakela izinja zimisa usikizi zonke igebengu emgedeni ngomjiji ukhokhovula magulufu mavula valadlela stratini kwi-president abanye bathu Mandela umarufatu motherfucker kasugoqe ngokuhleka umajayiva hleka nesitha kanti usakhanda iqhinga uphatho chero periperi izinto ey'nuko kwestrawberry ungadideki leli hansi lento uyigoqe ngempeni usangakudansisela umqondo ngamavesi ebhayibheli usanokudidisa nomqondo agoqa fase ngoqhonono usanokufasa iblack ngogoloko masegeza izolo usanokuphuma ngobumnyama buye ekuseni aphethe umnotho unhlangunde nosoyayi ithakazelo zalo love nangilogayo uskuva mfethu ave right ukumbone ngeke ngitshele ngoskuva ungangitshela ngoskuva uyawathanda amantombazane ukwazelaphi-ke wena lokho lalela ngitshela into engiyaziyo mina lo guy mfethu ngimbone right uyakwazi ukubhalansisa into zakhe kodwa mina ngiyaphisa as much as kuwumfana oselokishini but into yakhe ibhalansile umndeni unaka ngeke uyawathanda amantombazane lo guy ngikutshela ngomaphezulu dositinyela zulu laduma mawumphikisa phodle laqhuma didisa hleka kwaqo gijima lalaphenduka gesteru bevala istradila limuhlobisa ushaka ivala uguluva ngempeni ukuphithemba mahumusha duduza Mr Storyteller ngeliriki inhliziyo egeza uDan Cole inkundla ihlokomisa umalala negane mawungakhokhuza ukhokhela igane qaqaba qaqiqam kwehla ikhofini goodbye mawumbubha iphupha ekhaya ubizwa ngosiphamandi isibongo sakho ubiza umbamba ufika emshadweni enga-invayithwanga fika tshontshuba nakwi-event engabhukwanga jika qopha umlando yene kasophethe igatara manje zonke siyadaka sitha down sitha sami shisa inkawusi bathi udanikeni uguluva lezi ithakazelo zakha hayi bo babe wena yini uthanda ukulalela lezi ngoma cause mina message ala ngizwa nozwani hayi bo ingoma zalo mfethu zi-right ka baby yazi ziyakha hayi bo phela hayi bo kahleni bona ngizwa into yakhayo la hayi uyinike ithuba baby uyilalela hayi ngeke uyize imisebenzi yakhe yazi umsebenzi uyanikela ngisho naso phakathi khasha mina into engizwayo uyizwa hayi no uyizwa umaqinisa thambisa gijimisa izithe emini ebusuku mthangala jomba mashomori ya Jerusalem baphakamisa mahogela imali ngamakhala iphakethe stripper umafihla ibhawode emqolo nokho liphuma mayidinwa umadidisa udikadiko dwinkidwinki ubapha uswiti sokugcula isidibadiba mawuyisithi uyagwinyisa umafihla usizi ngesmile ekuqasheleni ekhala efihla barihlehla makayikhipha lento ihlehla iyakhwehlela akanakukhekheleza mamsukela uzokubamba usuwedwa uvika udweba isikhathi eside kodwa uyajeza mayiqeda ube mzuzu usiphukuphuku lezi ithakazelo zeguluve ezilotshwe khulukuthu mayiqhamuka kugoqana amathumbu uqhaqhazela iqulu mayikhuluma wena thula makanqapha kuduma izulu mayizamula kunukukufa mayithimula kugqitsha ithuna nakwincwadi yezona sikhona ithakazelo zekruka ha Pepper, mtena. Uzwane lo umakhelwane wakhe nanje ungamangali ngibhala lencwadi emoyena ngikho right kulele sibhedle le Phoenix emagandi
insuku zami zokuphila emhlabeni seyiphelile makhe ingakho ngikhetha ukubhala lencwadi before ngishiye lo mhlaba mhlambuluke ngokube ngikwenzile kuwe macingwane ngiyazi bewungibona njengomakhelwane wakho right ngiyazi bewungithemba ufike kwami ungitshela inkinga zakho zomndeni nomshado wakho pretende ngathi ngiyakuzwela iqiniso bengenandaba cela ukuzelwe macingwane la indaba bekuthi njalo bohamba ntambama uye emsebenzini mase mina ngiqonda kwakho nomfazi wakho sibe busy empedeni emashitini wasemitha ngathi mina kuze izinto zingabi nzima kathi ingane yakho ngiyazi lezi nzima kodwa ngicela uxolo ndaba ezitha nakho kufa sekungigwinya makhelwane lokho engikwenze kuwa kukho lula ukuthi ungangixolela kodwa bengifise ngathi ungangithethelele kuze mangisoleka nophefumulo uphume ngakhuleka yazi ngalesicelo ubone ngathi mhlambe ngiyakudelela kodwa bengifisa nengane imazi ubaba wamaphela kuze nezinto empilweni zayo ihlale ziyikhanyela macingwane isikhathi engisele leso sicele kodwa ngicele wazi lokho engikwenzile ngiyisola ngakho khona nokunye futhi ebengifisa ukusho ukwazi nakho kumele ukwazi nakho baba ngabe nginesono mangaye egodini lento ngifana bengithanda wena nomkakho nsheshe nyocheck udokotela ngoba kimi ngiyaphetha ama-results awamahlenese fikele nyembezi macingwane indle ishiyele ngisho umshado nempilo yakho sibakathi uthethelele kutholakala ukuthi ngoba ngigula kuphethe You gave us some of the best memories. Kwanyaga Zumzansi with these melodies. Lane Kumbuza Mzugwane back in Lady Smith got me through the worst of times when I was still a kid. I was only 7 in 97 a picking in. Hey, I swear to God, we couldn't picture this. Ukulele Bukrini made it hard to dream. Then I bumped TKZ, saw possibilities. I never really thought that it would come to this. TKZ was the only group I wanted a picture with. To becoming the one these kids want a picture with. Hey, no Magunjalo, I want my picture still. You the living legends, man. Flowers at your feet, you curated a sound which was more than just a good vibe. Hey, Njalo Mustang and it was a good time. Hey, yo, we love this place, taught me hood love. Got me feeling like the new school Booga love. Every time we show up, man, you gotta show love. What's up? Hey, speaking that way, Nikala Mabunju. Pa, lapho sidle ngudu champagne yaleze khuluma isilungu bumping phala fale makasana buzukuzuku like watchele sesifikile sesifikile watchele sesifikile sesifikile watchele sesifikile sesifikile watchele sesifikile sesifikile thina besithwala ikharakara ntambama masehwalala masesidako utshwala samba sigegelo kwenkalankala sonke sibhemi istevisent intusi ikhishwa ngamakhala ringitsothi idala sithanda ukugqoka nedurayi impahla eklasi bengibiza ngefama hlala ngiphethe into eshaya ngayela amathanga sigqoka imeserayisa mfana kithi le-old star manje we-old stars impilo yethu iyatelevise convoy yamakusheshe ntwana siphethe 3 to 5 isigijima ngensimbi singabo-Oscar Pistorius wonke umuzi ngodisemba kudliwa i-several colors bekumnandi yonke indawo baba kushiphala fala
manje seyabheda yonke indawo Sifike kushiphala endaweni khala mabunju pa lapho sidla ingudu champagne yaleze ikhuluma isilungu bumping phala fale makasana buzukuzuku like Watchele sesifikile Watchele sesifikile Watchele sesifikile Watchele Angithi flow is not killing the shows, flow is not opening doors, flow is not bringing the dough. I'm rapping the city, you know. Good number one, I got them looking like Zati for sure. Good number five, you missing out like the bounce at the door. Hasina, the yes and pain, the bona batiba. Tutu ya biza, tryna get my cake on me, nana majita, my sisa ya shisa, plus on the figure. Tutu bug speed, the name is very nice to meet ya. Sa chila, sa clicker. Back to the clip, President Nandi Yoko Labo Palisa, Putu Madisa, Mateka ya visa. Tryna get the cash on, hope you get the picture. Taking the caption, me upload the picture. What a nice vibe, Mrs. Plumena Majida. Sifike endaweni khala mabunju pa lapho sidla ingudu champagne yaleze ikhuluma isilungu bumping phala fale makasana buzukuzuku like Watchele sesifikile Watchele sesifikile Watchele sesifikile Watchele sesifikile kasi to kasi makruka sesifiki shout out to Easy Jazam hamba no Kero Child Chuchu Box Scoofa Nation Afrotainment shout out to ETKZ Amakhutman yeah RIP to my cash Yeboba Yolo Nyaka Mapanzu Yeboba Abubola lela Kidisa asambe bese kazabuye lo muntu bese ngikhokhini Mina angikhetha ngixhuma ngikasi kule ndaba ze Isifunela umnandi asambe my love Mina angikhetha ngixhuma ngikasi kule ndaba zenu Isifunela umnandi asambe mama Anijelu maste Ziyawala namhlanje Angeke size ngaye Irendi kokwa kusasa Anijelu maste Ziyawala namhlanje Angeke size ngaye Irendi kokwa kusasa Maste Chaboni get I get 25 Ifili get it I get 26 Awusinama kikanga ngitheriba Ingani tweka njengoshebeshi Yabona ngimashana bololo Phinde ngiphathe nanowe bazojuluka Uma kolobo ufuna ukukhuluma Uma kolobo ufuna ukukhuluma Uma kolobo ufuna ukuringa ngezami Uzana ngegali uma stendo nekwali Hala nangumsindo wenkwari Elukhala njalo tshela ingane ngenani Yasha masuhleli nezami Elina machita nanomrepo nemali Shaya intandokazi nguswazi Mina angikhetha ngixhuma ngikasi kule ndaba ze Isifunela umnandi asambe my love Mina angikhetha ngixhuma ngikasi kule ndaba zenu Isifunela umnandi asambe mama Anijelu umaste Ziyawala namhlanje Angeke size ngaye Irendi kokwa kusasa Anijelu umaste Ziyawala namhlanje Angeke size ngaye Irendi kokwa kusasa Makwada utaza kula bege Nichipeza utamba nide Basiza nabo nekabade Do fara mudiri do didira Makwada utaza kula bege
nichipedza utamba nide basiza nabo nekabade ndofara mudirito ditira Sure, imali khona ntanga wena zama ukuthola abantwana abonana abanayi sabetika amathanga bane-reverse yomhlaba bosara batman lezi zingekho shaya izudla noma ikuphi ubhanana zaka skitazisaka lana ingakhumandele woletini umbone esmile nami ngifuna ukuhamba ngiqumba ngiphatha ispatsha ikharakara silenze crash litwala abantwana ungasageza ntwana shaya ama-touch usula ubuso siyikhombe kwa-max emlas fast sivale kwamashe athizini kogaslam sifuna good life no nice so top class no strings attached after smashing kuba i-through pass sidla lezo zidlo zenza kuhambe nanengqondo spenda kakhulu sidle nowokurenta umholo angikhetha ngixuma ngiphasi kule ndaba zethu isifundela umnandi asambe my love mina angikhetha ngixuma ngiphasi kule ndaba zenu isifundela umnandi asambe mama anitshela umaste siyawala namhlanje angeke size ngaye irenti ikhokhwa kusasa anitshela umaste siyawala namhlanje angeke size ngaye irenti ikhokhwa kusasa siyawala namhlanje angeke size ngaye irenti ikhokhwa kusasa anitshela umaste siyawala namhlanje angeke size ngaye irenti ikhokhwa kusasa Lalelani, usubonga ngilale ngihlale ngipusha isipani cause I need that money. Lalelani, impilo zethu ayifani, yeah I keep on going cause I need that money. Shvika izitsha manje ntwana sekushubi, ukhala ukhicikhici khapha seyisuki, ithina edlala uthikithaka siyabukisa. Sure, skoof, ungalimala sinayikwali thina sibali sifuna imali ngiphatha ingane engababoni abanye abantu ingane blind thina silali siphanda njalo lesikithi intanga isipani ngifuna ukufaka into ebhongayo la igarage into eyisilwane ngiphatha imali engangendaba iKilimanjaro impahla edurayo idlala emhlanga edubani ikhadi limnyama ngibheka ama-prize ngifika sengiswipe ngithatha umndeni noma yinini sithi shwi koDubai ifro drive into enejubane sisuka ngetayi isuza listrad khala ama-flate masingene egas uje sehamba phezu kwamanzi nginabe ngihamba phezu kwemali umlomo ugcwala amagolide ubona imine mangismile ngaphiwa shele Rolex babe sami isikhathi saka manje ngasinika into yokwenza shuthi isukile camera light city action qala ifilini ukhala ukhicikhici phahla kufuswayini lalelani usubonga ngilale ngihlale ngipusha isipani cause I need that money. Lalelani impilo zethu ayifani, yeah I keep on going cause I need that money. Shvika izitsha manje ntwana sekushubi, ukhala ukhicikhici khapha seyisuki, ithina edlala uthikithaka siyabukisa. Sure, skoof, lana siyatesha clever hlehla mose ngokhater sebenza kuphela sengadini khali geja angeke siyeke thili cool digester inhlanya icosha amaphepha bengicoshe noMandela nini sirapper sifuna impilo ibe ngukhilimo siphusha ngothando kule game usifaka ama-feelings kulisa ababhaya amasirapper balenga ifinyila niqashiswe emva kwendle kwemoto yeginzi ephathuliwe sayiqala edustini ntwana bheka manje sikhuphukile sifike top sakhanyisa saba iglobe esilingini saqathaza inyoni ey'ningi saba ilitshe esilingini ngifuna imali engama-notes engathi ikhwaya kumzwilili pikipiki sithingithingi faka imali emakhikini lenti easy 17 ungazodala ubusingilili sinqaka imali engamabhola engathi sidlala ikhilikithi ngisazobaphathisa ikhanda mababhema usikilithi lalelani usubonga ngilale ngihlale ngipusha isipani cause I need that money. Lalelani impilo zethu ayifani, yeah I keep on going cause I need that money. Shvika izitsha manje ntwana sekushubi, ukhala ukhicikhici khapha seyisuki, ithina edlala uthikithaka siyabukisa. Lalelani usubonga ngilale ngihlale ngipusha isipani cause I need that money. Lalelani impilo zethu ayifani, yeah I keep on going cause I need that money. Shvika izitsha
sekutshintsha manje intwana sekushubile ukhala ukhicikici khata seyisukile ithina edlala uthikithaka siyabukisa Sinana majida masne mali we alright. Kruka lasekase belitume ngoganga ehlala ngene phume ejele plus umphakathi ubomsaba bekahambe ebusuku ntanga yenza izinto zobomnyama buye ngasasa sephethe imali yamanyala oledila khembele mkhuza walalela untanga futhi wasekhetha ukukhula wakhetha inkosi untanga wajula wasexolisa emndenini yonke inkasa beyonile but abakholwanga igasa ukuthi uStafari ushintshile even though bebembone yesontweni every Sunday bebengasibhaye sakhe isikelemu bethu seyingqondweni okay lafika usuku olubi kwakungabo 8 ebusuku uStafari nefamily bedle isidlo sasebusuku kwakhala inokho esicabheni uStafari asuku umavula makavula umnyango ogcwele isixuku siphethe induku nemvubu athi sathukile kumemeza usiso uhamba nesixuku uyena impela lona uyena ongrebile wangibamba inkunzi uStafari umcela umphakathi ukuthi aphume ngaphandle nangempela yenze njalo ubafe samangele njalo uStafari abuzisisa usisi uthi ngenzeni ungenza isilima wasikahle into yenzele kimi ungibamba inkunzi wangigreba wena usathane yakhiwa yehlisa umoya sisi ungibukisise kahle uyangifanisa bengihlela usuku lonke la endlini mina ngikaze ngiphume angisazenza izinto ezimbi sengakhetha inkosi ibuka wathe sathi uzama ukuchaza umphakathi wamchavula wasumshaya wawaphatha uStafari wophanekhana bambopha inyawo nezandla bamfaka itayari ekhanda umaka Stafari uyakhala uyabancenga bamnakanga bamkhanda ngamatshe bamthela ngopetrol my brother kwasekuqhamuka ubhuti esixukini obephethe umentshisi wathi uyawulayitha wamemeza losiso riphiwe wathi wo imani ngicela ningamshisi lo bhuti ngathi ngenza iphutha umuntu ongrebile kahle ilo lo phethe umentshisi
ngisukuma ngegaya ihagi noma sengikhulile but still ungiphathisa okweqanda bontanga banokungihleka bathi ngiqanda likamama indaba understand understand uthando likamama umama kimi njengehit uyena ofudumeza ikhaya ikhaya ngomama noma ngikhala ngibiza umama inyembezi zama sinakwela phansi makusakhona umama ngibonga uthando lakho mama bheka ngindoda namhlanje ngaphandle kwakho nobaba ngabe bengiyophelelaphi isukuma mama nobaba usuku lelu namhlanje ningikhulise ngaluthando loluthando ngangolwandle sengindoda manje mina ozovusa umuzika baba ngifune nibe proud ngami manje ngibona nibe nesmile cela ukuspend isikhathi nani sidanse sonke kube mnandi cela ukuya kwi-date nani ngispende yami kini imali lolu suku lami nabazali bami naso ngiyakuthanda Sukuma baba Sukuma ujive Ungikhulise kanzima Angibheke ubaba Sukuma mama Sukuma ujive Ungikhulise kanzima Mama skaze silambe ukhona Baba skaze silambe ukhona kulomndeni wihira sikaze salala ngendlala ukhona uhlala wenza izinto ushintsho noma sibethe isimo kodwa uhlala ikhona idijo amandla wakho baba samila vusele ekhaya noma sekumnyama ufika nesibani sokukhanya yacaca nekhaya mali nobaba dibashaphu bangikhulise kanzima umama nobaba bangani kuyoze kuse ngidansa nabazala kube mnandi mangikhala uyangithulisa inyembezisa mangihle uyajabula mama Entaba yaseDubai ayimfana ngithi ngiyazama ngibeka isithini phezulu kwesinye kodwa kuhlangana impilo ngisakaza ngempama nenqindi umuntu ozogcina ihlanya langa la ngishonele endleleni ngihamba ngithi ngiyozamisa inkwa ngixosha indlala ekhaya impilo yangisakaza ngenqindi nempama ngibese ngiphaphama esibhedlela sezinhlanya bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyapambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyapambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja mina mdala ngisasa ngona kuphi ngimele ngikwenze manje ngona kuphi kanti wayezama izinto zingahlangani why kumele ngisafare kanje kodwa nginetalent njalo ngiyathandaza but still isimo sikho grand nalokho sibaweza ingane ishoti nangokudle crash nanokucima ibani kube mnyama nginalo nekhandlela umakhelwane bakhathele yimi njalo ngihlala ngicela sengiyasifihla noma ngihambe estradini ngoba ngiyahleka ngithe lo yela masabathana ungiletheleni na kulomhlaba wendlala lokhu ushintsho njalo siphodla indlala bazokunika ushintsho even though ikhala wena ngishonele endleleni ngihamba ngithi ngiyozamisa inkwa ngixosha indlala ekhaya impilo yangisakaza ngenqindi nempama
ngibe sengiphaphama esibhedlela sezinhlanya bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyaphambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyaphambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja baba ngibeka idolo phansi futhi ngiyasithoba ngikhuleka izolo futhi silale singenakudla besidla umkhuleko if ungipanishela izenzo zami ngicela into ethelelo sekwanele ingane zami azideserve lenhlupheko sathana izolo ngivakashele kwathi uLucifer unika isibhamu kwathi noma uthatha iphilisi uyobhema istress esobaleka demoni seliyangishela ngiyalibhlashela engathi lizoqomeka noma ngithola isipana singilastile njalo sakungiphelela izolo ngiphaphama esibhedlela bathi ingqondo iyangihambela mangibabuza inkinga bathi kudala ngizama ngishonele endleleni ngihamba ngithi ngiyozamisa inkwa ngixosha indlala ekhaya impilo yangisakaza ngencindi nempama ngibe sengiphaphama esibhedlela sezinhlanya bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyaphambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja bathi ngizolashwa bayabona kade ngizama hlanganisa kodwa izinto ziyaphambana bantu bayitapunela kuwe ngathi rama bagcobe sabisinkwa wena bakushiyane aja wasana wine mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo khokho mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo khokho mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo mina sibade zingibhekile zonke inyanya zami zinyanya amakhono seyenza okubi ngami kubi la banginyanyela sibala ukuthi uphila inyani ngivikeleni bombambo bonhlangunde nabo soyaya ningangikhohlwa bokhambule bomncube bomzila nkathi ngoba umnyama khona abasebenzisa amakhathakhatha bekhafula amagama ethu ukuze sibalekele inhlanhla baqhiba imithi egcwele inaliti ngaphansi kwesihlahla ingakho sikhula khamba impilo kubengathi iyahlaba phakamani mahlo zami shisa impepho ngiringa nani ngiyazi ukuthi anifanga niseyintabeni futhi nihamba nami baningi abaloyo abakhova babhode kuphele ngabo mina lami ithonga liyangigodla liyabhonga linqaba nami baseyintabeni emgedeni emanzini abokhokho bami bangivikela mhlamalanga kulobo umnyama obusemva kwami bagqitshwe emgodini umphefumulo yabo kwabe yami bawelele ngaphesheya baguqela izono zami bezwa noma ngilela bakithi abafanga basenami nezithe izama ukungigila ziyobhekana nobumnyama nesankahle sikamabhadi mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo khokho mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo khokho mawelile sebenga phesheya amalelanga makube ngamadolo. Yeah,
ngifisa ukushisa impepho ngikhulume nokhokho kepha izinto zonakala monja noma ngivula umlomo kumele sithole umnyombo mhlambe bakhona ukuphendula ithongo orile sibhitoke sikhona ingoba kusaphambene ibongo nekhono lami imaliza neyincomo kuvuka umono bonke sakobaba ugogwa komalume akhetha ukhoxa ngapha ubaba karomba wayikhipha zaphelela inkomo kepha ezikamoya mayihlola zithi kumalume umthombo eshe ngifisa nibambisane ngabi khona umbango ngamo ocebisa nomthiya bakhona ukuhlalelana nompampo sekunabantwana kulolu phahla so mangifaka umzamo kubele ningaphambani ke nibambane manigaja lelikhaya kodwa ngizoyolwandle nginyuke nezintaba ngiyophahla ngivakashele emanzini adilike eintabeni zokhahlamba ngivusa ithunya namadlozi ke khanye nezibani sidinga idelo dyaba okwamanje ngehlela ngezansi awelile sebengaphesheya amalelanga makude ngamadolo okhokho awelile sebengaphesheya amalelanga makude ngamadolo okhokho mawelile sebengaphesheya amalelanga makude ngamadolo. Entwana nangilo mntana ade ngikhuluma ngayo athi ngisondele ngigcwale kuyena lo bamba la baby girl bheka mntana bani roza nathi angiringe nayo kancane angeke kube mude nangilo mntana omuhle gawa thi ngimsondele hello city pie kambubani igama Uzanele mina ngusiphamandla cela ungiphi ithuba ungilalele ngathi ngise Fort Neighbor mina ngawe mntwana ngisangele ebudima kancinci ngama pick up lines aphambene I know lalela indaba nawe ushisa stereko ngenza ngishawa uvalo namagama vela ngiphelele ngicela uthando lakho mntana abantu please awungizwe angeke uhetheke ngizokuphatha soft okwenganezele ngizobreak ama rules nasendlini mina ozopheke bheka nje ngiyablasha wenza iguluvake nteketeke bheka emumbu donsi caravelle ngabe yaphi indlela uphake grand mama uyangibulala with that killer ass ungishaya blind ungenza ngifaile ngisho neyeyibuka itesting ngicela ungayi ichance mina ngizokuphatha kahle ayiswe angikwazi ukuphaka kodwa ngicela irecipe kwelakhi cake awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro awuna twa modlali lotho awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro Hashem mntana abantu ngibheka ujahile mawuphethe mina kule strati wena mama uphephile security endangu wasijongile angisili security kodwa ngaba yilona for inhliziyo yakho phela ngithathekile ivaru yangibusisa ngawe ngiyaphakamisa angani wena mamisa uyilento echaza nayo Lady Smith Black Mambazo lento enambithekayo ngikubeka esithombeni ushika inqondo inama picture my lips I think eyomyovifika mamiza uyashisa ngiyafisa nokukhisa imizwa yami iqoka ibheshu ngawe ngiyagiya mina ngiyafisa ungakithuba mama sita ipanthula liyakuthanda mntwana nhliziyo thambisa mina ngizokhipha kulamakhaza kuletha ukushisa ngifuna wena mina baby girl angisena kuchika awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro awuna twa modlali lotho awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro awuna twa modlali lotho awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro awuna twa modlali lotho awuna mali awuna sopho awuna moto awuna vumvum ngisho isikorokoro awuna twa modlali lotho Chami kajongela jani walker wamba pha ucimba ngandifumana akandiqheli na perhaps ungunyawuza nje umjongile lo ligeza na eli yu angakhinga ndiqhele kakubi ke mina ke ngandazi nondazi ndamthini yaze isinto yo ligeza lo Mina ngiyayibonga inkosi ngoba
inkosi ngiphile wena mina ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena wena ngacela enkosini edlozini before ngiyekini ngafunga ngathi uzoba ngowami khanya kuhle mina omuhle ebusuku emini buhle bakho bungisula inhliziyo bamba isandla sami isithanda sami sithandazela umshado ngifuna sikhuluma i-sign language ngomuntu onendandatha ubo bambo lami ngibo lakho sihlanganisa ithambo bayakhuluma bondaba manje bathi ungidlisa intando kanti lolu thando lijule kakhulu lethwa abaphansi ehlisa umoya dala ungabanaki labo ndaba plus bagcwele umona kabi bathengisa ngathi iphephandaba bangawa ngisenavalo ngishaya isifuba njengothaza inhliziyo igida ngamandla njalo-ke manginawe malapha kwathi izifamona sezikubona ngikuphendula umfazi sivulela ishikasi kwanti umndeni ungizalela abantwana silale sibabili ngakusasa-ke sivuke sesibathatha futhi imali ikhaya cela ungangiphoxi uhlala ungowami ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena mina ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena ngacela enkosini ngifuna njengawe sondela ngekupisa dale kantanta ngibhekana nawe ngifuna njengawe sondela ngekupisa dale ngacela enkosini ngifuna njengawe sondela ngekupisa dale kantanta ngibhekana nawe ngifuna njengawe sondela ngekupisa dale mina ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena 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 Skoof izifamona zezama ukusimosha bezama ukunyonyoba nabolova bezama ukukunokho lokho emakungqongoza wena ubambo lami wenza inhliziyo yami ithokoze kahle kahle uzongibulala wenza inhliziyo yami iphoze kambamba umakoti umamezala umvuse ngalikhofi wena ushaya blind amanye amantombazana ngwaboni wena isithandwa sami bamba isandla sami uhambe nami ngibonga uthando ngipha lona manje ungenza indoda nami ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena mina ngiyayibonga inkosi ube inkosi ngiphile wena
ngiyaza kukho mnandi sibala ukuhlala ekhaya ungasebenzi kuhlala kumnyama iqhamuke yokukhanyisa inkanyezi ufundile uneziqu mara still awuqhamuka umsebenzi awukhona ucontribute ugcina usukuthatha kancane umndeni ungakhali inganezi sula lezo inyembe ezingejezi nawe uzoba grand one day musukulahla ithemba ujabulisa izitha mawuhluleka siyahleka mawudefa wena isosha kuwe ngiyakholela lembusa ngayilwela ungakhohlwa ukukhuleka mawukhuleka iminyango izovuleka nawe kumele uzithembe uhambele phezulu kuzofezeka uhlala uphethe ispekti just in case bekuvalela usipintshe kuyimbobo noma incane lana sinakuhlehlela empilo zilungisela kulele kuwe clever indlela iyanyukela but isuni kuzokwehlela babhaya bayahleka bathi uyahluleka but mase siqonda izinto kubheka besisondeza salokhu ngithembe umdali uyongenzela konke salokhu ngihleli kumdali uyoyimabanya salokhu ngithembe umdali uyongenzela konke salokhu ngihleli kumdali Bam, skufu maybe uhlala emikhukhwini ubone ngathi la ifimile thani ngikushayela musukuba ivila yiba busy hlala uzama njengerodo baba uzoze uthola ucheese kusuphume kulomgodi kuzomele wakide busy kumele ugade impisi ugadisise kumele ukhule please uzazi ufunani qina dolo selixosha lo sisi ntwana take it easy kusazolunga singapheli spirit nokuzithemba kubalekile unganaka abantu bathini landela inhliziyo thile imali igcwale emakhikini mina ngazi umama sibalo besebenza emakhishini afundisa ingane yaqeda isikole manje sevasithi kahle kahle ngizama ukutshela lempilo isangashintsha lempilo ibone emaphupheni wangikhulela usangayiphila gijima ngqongqozo ngobe ngomthandazo zonke izitha lobu mzima besikhashana uNkulunkulu usakuvivile lezivunguvungu uzodlula masinya wena qini salokhu ngithembe umdali uyongenzela konke salokhu ngihleli kumdali uyoyimabanya salokhu ngithembe umdali uyongenzela konke salokhu ngihleli kumdali uyoyimabanya salokhu ngithembe kumdali no ungenzela konke Dalangedlala bafana Dalangedlala majongo beshela into yami ngangade Badalu wena uyanginika Badalu wena uyanginika Badalu wena uyanginika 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 Badalu wena uyanginika Badalu wena uyanginika Badalu wena uyanginika Badalu wena uyanginika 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 Badalu wena uyanginika
Isipono nosama ungitshele ngempela ngabe wena uzoba nami forever noma mhlambe nje lente yesikhashana makuphela le mali uzokhala amaphepha back babhaya abafithu ngibabona behethwa behlekwa begcina besihela themba lokho kimi never kwenzeka ngathemba ukuthi uzobe yami umbrella mase zinginethu wena uzofika uthi baby cosel thanda kakhulu sengishaya uvalo uzofika amajita azokushaya ngivalo cela utshele zonke ishili ngowakho wena lubamba siqinisa uthando ngifuna uphithizele egcekeni kwambambo nginikele uthando Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Oyanega Oyanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Oyanega Oyanega Bachalo Ayibo, yazi my baby ziningi zishile zingcono kunami ngebukubuku kodwa ngiyacela ungaphephuki baby noma seyifikile izivunguvumu khumbule mina nawe suka kuthi umlando wethu sithanda ungagcwala ibhuku thanda kakhulu mina nawe love inyusi noju ufike enhlizweni yami wabobusiswa kwathi ho you my boo sbutubutu kuthanda stro noma ngilele I see you kula ngawe I see you bamba isandla sami nami ngibambe sakho thatha ubambo lami nami ngithathe lakho nami ngibo wakho bueno yanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Suka basho bafana bakithi ngathi komageza obisi kwabanje unjani makunje suka Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega Oyanega Oyanega Bachalo bueno yanega Bachalo bueno yanega I think I was a watona Bachalo bueno yanega Utombizi soka lakho sihlala uhamba nathi engenamali awuna ndoda leli para mama lokhu utombizi soka lakho sihlala uhamba nathi engenamali awuna ndoda leli para mama vele somthuma ama-ice lo hlale ngenamali uzalo plaza uthanda i-vibe show ngehlonipha imali yenza indoda endala u-iceboy mdala ngisho kunami kodwa usengibiza ngeraso athi Mr. Mbambo ngigcwele ngesitayila sakho cela ukubloma nawe ngikwashela imoto yakho ngithi kuye eyebrow ngiyawubamba umqondo wakho ulikhula box ujabulisa umphimbo wakho uminyana kakhulu masephuzile uyarasa uphaphana kakhulu namathekena yamgapha usefuna lempuphu edliwa ngamakhala ubabaza uyasahuminya utshwala uyaphalaza utapana nenyama ngayithenganga uyahtafaza usicela namashumi maseqalekela igawuza uhlala phansi plate anganaso isipuni sokuphaka sithuma yena kothekena sithathela amanamba uyabamba samklasa lokhu utombizi soka lakho sihlala uhamba nathi engenamali awuna ndoda leli para mama lokhu utombizi soka lakho sihlala uhamba nathi engenamali awuna ndoda leli para mama ahashem sure
ice boy, uproclo, impongo, ihobo Phakethe nembobo Bank balance yakhe ilimele imabokoboko Phambi kwentombi yakho sikuphendula u-ice boy Siqede sikuthume egarage uyosithengela i-dash boy Sithume wena ushiye imama lakho sliphe impatho Simfake imali emabeleni athenge nakufunayo Siqede simbuza ufunani kuwe ngoba ubroke Akufika type ubafet mina nalo bhuta sijoli He's not my cup, he's not my type, nisho ukuthi aniboni Shuthi mntana ngiphi inombolo yakho yefoni Ngoba lento yakho nalo masaka i-joke Ngiyabona wena manakazi uclever futhi usitotshi Le bar izokwehlisa isithunzi igqoka namabhomu Isahlala nakubo nabazala inanahonshi Wena ubhilonga lakimi woza ngikwenza iflopi Umaskoti wethonzi Lo bhuta umbizi soka lakho sala Uhamba nathi engenamani Awunandoda leli para mama Lo bhuta umbizi soka lakho sala Uhamba nathi engenamani Awunandoda leli para mama Ngilethela ibhodlela ngihamba nalo Mcephe ningibaze fana kusasa kuphi Ntokazi wamnandi Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Ahlehla ujantshi yasikhala lento khafa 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 Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Sebemshayile ukhumush Ahlehla ujantshi yasikhala lento khafa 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 Sebemshayile ukhumush umufi bekazule ebusuku abambe inkunza misa isithupha kuphuca impahla mawisithupha bekahere sasebenze ephaketheni ubeyidalele danse egidile esihogweni uholokoqe ephatha uphonde likikizisa ivolovolo momphikisa aphuka isikopho behambe ekuseni idebhaya abuye ebusuku aphethe imoto masaphethe umnotho bekaxubhaxubha ngogoloko bekangena esontweni adonsa umfundisi ngokhololo donsa impompo acela umnikelo blazi nemfonomfono bekaphilela ukwenza isona ekuhlupheni ubeyigoso benelihle libe elisabekayo elifana nelenyoka engena nembeza isifubu besikhomba esidwebeke nozola shiye singobombobo qophoqopho khala kokokoko umzimba ulahle kophokopo ephefumule enuka isihogo bekumhonqonqo woqobo efase ebhema ngoqhonono uhumusha sonke siyamazi ube nenhliziyo enenzondo sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha ahlehla ujantshi yasikhala lento khafa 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 sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha ahlehla ujantshi yasikhala lento khafa khafa umashe ngaye imzuzu yobusuku kubo lobuzukuzuku efuna isikole shaya iphuzu bekafuna inyuku ngesinqele kanti kuzongaphusuka amaqatha amzumile abheke emumva afika mphula isibhundu ubuchopho obuchaphakele kwisikondira mase bafika kuye bamboza ubuso ngekofira mase bakhipha isibhamu selahla isidumbu basibambisa bamkhwifa ngamathi bamemeza bathi bheke ebhokisini ubhodile ufile eqondile umgodi ugujiwe ithuna umzimba seliphakeliwe uhumusha ubejomba ukufa mhlamalanga ehutshwe buku behamba nefele emnyama ibinethe eceleni imvula ithunze limnyama neyivunguvungu sihlezi kuye emumva imitha beyidla ibimlumuntanga imvusela nequnga mayibulela ubeshona ehlathini ayogeza ngesiqunga bekayidela kufa impilo yakhe wayidela esakhula ekhula ukuthi engene ephuma ubukhulu ukuthi wakufunda kuyiso hlale eHarankulu sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha sebemshayile uhumusha ahlehla yasikhala lento khafa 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 hamba sikhotheni hamba humusha izono zakho uzoyifica kwincwadi yezono zoyibambishisa insimbi sikhotheni soma la ume khona ngifa lapho khona mina nguwena wena uyimina yebo sikhotheni amshayile uhumusha incwadi yezono baba What's
Was a Friday, so spending Mali, Yoshi, cars, expensive high grades, payday. So best pete bonka bashaba fast, subsugo bonka, your best sponsor mata, payday. Was a Friday, so spending Mali, Yoshi, cars, expensive high grades, payday. So best pete bonka bashaba fast, subsugo bonka, your best sponsor mata, payday. So talent in this ngenga ma back door na ma plastic atoli grocery sibutebele. Bukalo antina bachana bati mama nangu malume uile. Hey, talubona zonke izandle moyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Talubona zonke izandle moyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Sekufika boskufa izinja bophaka mfana sisihlala ngentombi ngoba lasihlukumeza ithanga phela siyahala sidonsa namathi plus isiphethisa thina masilamba siyaphaka siyadla sisifihla bandla ngizwisise kahle cela ungizwisa ifu sisawmind asiphumele ngaphandle siyokhuluma ngakuboleka islam kambe ubani igama noma ngakubiza ngosweet dala unkosazana dot amadimples bheka maka smile vele vandag it's Friday angibheki nama price twana ngani it's payday expensive high grade ngapha ngiphethe nane card emnyama esandleni akuvele kushinyama baba ngingaze kube late ngifuna ingane yele ngathi veni apartheid ingenze ngibe busy mase sigibele embedeni siqale ngepillow fight mase ngifake endumisweni akuvele kube mnandi sidla imali kusebona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Talubona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. I-vibe Pristine la awujoyini phathi ubize namasiniya zishap ziyawala ofuna ukhava isko nikezeni itakhila i-drip iyaconsa yabona lapho engidlula khona njalo ngibashiya bekorop yasho kodwa amabhebeza ngizokhopha elami iphepha linukusweet ungagcina usulikhotha akufika omagoya izinja zakhona inguga naboya lezo zidla life nge-straw vibe galo imali isakhona ngihamba nalo uyazi ibhebeza se-afro oh yeah akufika omagoya izinja zakhona inguga naboya lezo zidla life nge-straw vibe galo imali isakhona ngihamba nalo uyazi ibhebeza se-afro yes. Was a Friday, so spending Mali, Yoshi, cars, expensive high grades, payday. So best pete bonka bashaba fast, subsugo bonka, so best sponsor mata, payday. Was a Friday, so spending Mali, Yoshi, cars, expensive high grades, payday. So best pete bonka bashaba fast, subsugo bonka, so best sponsor mata, payday. Talubona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Talubona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Talubona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Talubona zonke izandle emoyeni ngajabula manganibona nonke ngishone eceleni. Masiphandile sofaka amashili ningawara kuseyogcina ngisazojabisa kabaya. Mina uDuncan baba uqhutshwayo. Hawu, Von Duncan, wena awukahle. Ubani futhi manje lo Matindane ohamba naye? Akusiyo uMatindane uAbdus. Oh, Mpantuse. Unjani Mpantuse? Ngiyaphila baba. Ngiyanisiza ngani-ke namhlanje? Hayi baba ukuthi khona impesa kuyona besifuna nje ukuthi usithi siqinisa kancane. Oh, ufuna amakhathakhatha.
sanike ngene la esigodlweni sami sokukhohlakala yabona la niyohlula khona niyohlula kuba nesiphephe kade bekhamba inkanyama sondela-ke mfana baduse kwegcoba amafutha enyekelezi esiphongweni uyothi yonke into ikhafula ngomlomo wakho iyokwenza isithi yasivevezele imqhutshwayo yonke into engiyoyenza iyonenza ukuthi ngikhazimule bafana babo lalelani-ke ningithumele phela ingoma ku-bluetooth uma ngobeza ungithengela ifoni entsha ino-bluetooth banike bafana labo mrepa bayaboza ngathi bafana njalo bayadisappointa noma ubapasela ibhola babodwa bahlula ukuscore I don't fuck with you angani uyazi njani ushawa idrop babaya ngibavala umlomo bebethi bazama ukukhotha ngavela ulimi ungalichopha angibasabi ngabakhomba abanye bangizela ngobhora ngabangcwaba bayapoka mabangibona kushake amadolo kwe-dance kasikomoda khona idise yabakhona ulova wathenga ama-influence ezama ukunqoba bethi isikuvu personali kanti ipace engihamba ngayo bafaniwe elinye izinga khona irasta engalidisa namhlanje licula isicathamiya zwana yikho lokho ngishona khona ngikhona ngiyayiqaqa ikhenophu uma ungibona shaya ikhona ngilesibhama esiqeda khokho ngidayisela amakholo esontweni ibhayibheli eliqeda kuntshontsha ungizela ngesifuba esineyinwele myeke ngizomluka amagoda ngumkhumbi kano mina ozonwelisa makushona cela uspithe iverse nothi kuyakaspithe uyogqoka ngishaya ivesi eqaqamba enhlizweni ufisa ukungibhonya sikuvu sasikhotheni ngithatha into engomeni-ke emgwaqeni njengekhathi lakasasi mina uphilisa igebengu hhayi uwak lo muntu lo ngcona focus ekusonkeni uhlula ukushintsha iflow lo plambo ongayanga esikoleni What about that? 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 It's good, it's bad, so love. I say it's pretty. What about that? So what about that? Let's go. Scuba tattoo fight. Isn't Jimmy when uzaga the rest ibanjwa my child supports never 9 to 5. Without us a bag he must dabble shama. Abanyama showy clocks check it fight your clamor. Plastic kind speeds take a seat in my discussion climate change. Tina Palace contribute to my hit. Tina even without trending will keep on shining. Namakerezera different that my TikTok challenge. I get ko influential jengam. Surprise abagang busy Illuminati. I get ko nama clones jengam. Umkama wa mukula better than the floya. Scared to this because by yasin so by niggin toya. Masiyo ko basholai but in nuga pumutin to make teles. That's why it's gonna succeed them shatten in Nina and his lawyer. That's why I don't take pictures with none of these rappers. I'm a toy bull, I'm a tagat, I'm a satanist members. And I'm here to do the Lord's work, but fight against jail. So, share your mood again and see how much you gon' sell. They like Bahut to Lango Buso, Pesco, Toulouse. They said the one they smoke as if they got nothing to lose. I win. LGBTQI community, now my pronouns. I'm back happy when I say that I'm him. Zonchangisa, this is bigger than rap. And in so expose, I walk on your shit when you get colostomy bag. That's bad. What about that? manu tatikini wazo mkandi snayi wakandi utewa aso una manu kudeni zamani mbrihana mbabe ekuna smosho wazo mkandi sawa wena agizi sokutani sawa wena wena kuta kina wena wena mke kuna wena man nakusejele kuzomele usibheke phelile ubuklebha nabo ngeleke njani wena e-Afrika abantu bebekusaba buphatha nesikhali bekubiza ngoram mofika endaweni bekubaleka abantu besaba ukuthi uzobathela isimbambama khala ngawe ngapha nangapha bathi masodakiwe uqhumisa ingane hlukumeza abantu eGlasgow thina siyazi ngawo phela impilo manyana khanda lemtshelo kaGebe ungakhuzeka uthanda nenhlamo uyidla ngamakhala senza isigebengu esihluka amakhwapha manje uboshiwe ziyakhala manje uyakhala umdala kangaka so phende kusijava khumbula umama
sophenduka impatho uthekwana uthalala umuntu kababa phelile uclever kuwe manje ufica bontanga kunini ukhuza utshelwa wena ngakho lokanga kodwa nenkani ubungalaleli wena nezakho ubungabambeki utshola nozama umbali nosnake ijima kakhulu ngenawo ama-break lana kusetilongweni lobe esihogweni lana kaheli phakathi emgedeni etini nebovu kugcwele umacaleni siphila ngesoni thina bahidi awuvuke kwebhala kaxane sekusile manje hamba uthatha neshawo la akhona ehotela ulele uyahona ucathi kusemhlanga kusomele ufonele ekhaya utshela abazali befake i-airtime nombhedo uyarentwa kudingeka imali batshele bathenge nogwayo ungathathi ukudla okuphiwa yisiboshwa lokho ngaphendula umfazi uphenduka umfazi begcina bekufaka nogwayo ngekho zokuzwela lana wena mani kuze nawe lana uphile papapa uzomele uthathe inombolo lova wami uzomele uphakame noma ngufadela lana sebenza ngey'yalo ezisithupha ubhinqabhinqiswa lana bathi dala nombolo nqunye unganqunywe isebenza onqunywe inombolo idala ingenasi isithupha thula buka ngoba uzoduka kuleli ibhilidi imele ube nesibindi ibambe ungayidedeli ishisa insimbi kona kunzima kodwa kumele uqine iyona ndlela phela lana yophilo omunye umhlaba lona not e-Afrika sijomba igazi lana siphile isimafika iba mehlo mane kumele ulahle uvalo hlala kusiyalo ungadideki izalo kade imashi yakho never shintsha isibalo noma nzima uhambo never shiye umthwalo Shovaleli ibhayisikili wena ungazongibasela sekukuhle ibhayisikili wena ungazongikhanda uthekwane fast kanje sekudlula inyulense akusho wena lapha ngaphandle e-Afrika bowuhlupha abafethu uzenzinja sajeleke lakhane sami isikhathuli yes ngeke sizwe ngawo wena yes uzofa uma ungenaqondo inhlupheka ibhizi imali ayikho umalume uphelele umsebenzi ubanjwe edakiwe manje akasekho umuntu ozoxosha ikade eziko u-anta kalala uhlala khala i-depression umzala simbambe nentambo ezama ukuzilengisa inhliziyo zimnyama imndeni ishayana ngesichitho ingane kamakhelwane na-12 years imithi abanye esontweni abakhulumisani kuSteve balwisana ngomthandazo sebephenduka izitha lo baba wamithisa waqeda isisu wasiphika manje ingane seyikhulile ngesikhali ifuna ukumhlinza umjuluko kunzima lempilo leyasinda nempumelelo lani yone kwandisela izitha omunye shutha nawe isithomba qeda yenyangena yokuthakatha ngasonzima lempilo inzima kuqhwela
sikelela baba ayithanda ukufudumala ayangithunuka Hashem back ayangithunuka sure Skoof omunye ukhala ngenhlupheko omunye uhleka lona osahlupheka omunye futhi uhleba lona ohleka okhala ngenhlupheko khona baxosha inhlupheko ngendlela ezimnyama vele njalo ngonyaka fanele bangcwaba ifamily member kuyapretendwa likhithemba nonembezo kuyasiphelela chitheka igazi kubangwa nama-10 ngapho nomathemba kasaphuma endlini ukuyasivalela ngani unamahloni bayamhleka umshado wamphelela celebrate ukuwa komunye umuntu kakusenazwela kuningi baba ngaze kushona ilanga ngichaza ngapha nama-flat eKZN imizwa ikwisa phansi saba nokuphawula ngalo dabo lenzeka kuFlorida bangase bangi-aka nami urasta draw ipicture get the picture lani inkabi sangakuthinta futhi angivala iverse phela ngisakuthanda nokuphila sikelela baba Sikelele isizwe sakho ithemba sesilibeke emahlombe akho mnikazi wezimpendulo zonke sesiphile ezweni labantu abadukelana nonembeza besabancane sixo sehlisela impilo engcono ingakho umfoka mbambe egqoka inkondlo kuba izofakaza ngaphansi kwencwadi yezono isizwe siphethe amapiki sesamba indlela esingayazi umhlaba wasiphendula ibuthi selaba izitha namathemba ngapha masiya phambili abathakathi besivimba pongizoyekelani mina ukubhala inkondlo makusakhona abadayiseli babefundisi ngemzimba ungitula kwemsebenzi nokudlwengula kwezingane ezincane kwaZulu ilona limo selikhulunywa kanti libe ligama lalukwazi ukunyakaza isidumbu emhlabathini lisibuyisele kulempilo enamandla solimini